lento ngayisusa eboveni nendidane. I am the founder of what is happening here in Maskandi industry, of what is possible right now. And kumina ngangafisa ukubesha. And lento ngayinikeza isiqalekiso. Namhlanje futhi ngizophinde ngiqalekise. Ngoba ivimba amathalente amaningi amancane ingane ezincane ekhulayo. Igora ziyavimbeka. Mafika izolo baze bethu bafuna ukucela namuntu nje baqinisile. Ungagcini namuntu nabantwana. Hamba yoba mnyama le emakhoneni lapha ube yibhuqe emsebe. Kodwa uzenzele into yakho. I've cast this because I was never intended ukuthi mina lento ngiyenza ngenhloso yokuthi ikonakala. Ngifuna ukuveza ubufakazi namhlanje obunzima nobujulileyo. Ngathi mina ngiqalile ngayisebenza lento kaMthandeni noKhuzani yakhandwa yimi. Ibeef yabo, I am the one who has started it. Ngenhloso yokuthi uMaskandi wawuzofa ngaleso sikhathi uma ngabe ingekho into ecishe ifane nekaMthandeni Mqumeni noMtshengiseni. Obviously uMqumeni noMtshengiseni axabene kwangampela. Bebangu-800. Nakhona bebanga-800 rand. Bese bexabanile. Yabo. Bebanga-800 rand. So yabona ukhumbula iphova lifike meeting lafana uphononza elisayinisa ama-minute emhlangano. Elisayinisa uphononza into efundile umphathi futhi basayinisile wazi ukuthi basayinisile umuntu usuke hayi yonke into nje ukhululekile ngalokho yabona. Kanti akazi usayinisa iphukuphuku. Ithe bayisuka lesiphuphule sesiyiphova sathi same time sabona ngostudio sathi bayebuza ngimkoleta athi ngithenge ihlalela emzana kababa lapha athiwa akafanele zikhulu thizeli zathi fanele zolungisa lolu daba lolungisayo ubethe mayibuzwa ukhohlola ngaqedwe ungewula mayibuza ngimkoleta malini eshindidani kwavele ukuthi kwabo-800 rand imali abayibamba. So-ke manje-ke yahamba-ke into yabo yafika le ngendlela efike ngayo wawinayo wasalosele. Namhlanje umehlo ukhona ngoba into uma uyiphila ngeqiniso uyaphila noma ungasekho. Engakho mina ngihlala ngibatshela nje labo ukuthi hayi bafana bakithi khululekani noma ngingafakela i-retex epolishini kodwa ngiyolihlula nje ngebhova ngilele. Anginendaba futhi nalokho. Into ebalulekile-ke kuthe kusuka lapho kwangena isigaba sokuthi ngiyicabanga ngokujula lento ngokuhlangana kwami noShobeni noNgcubo ingane zoma sayijulela lento. Washo uShobeni ukuthi cha nangu umfana qedela ingoma zephova lapho wabheka lapha khona ezimbala mhlawumbe about 3 of them ebheka. Kodwa ngicela ukuthi ngenze noma ngabe yini ukuthi ngilekelele kuthini noma aphumelele. Ingakwenza kalokho. Kuthe ukuphuma kwengoma ukuphuma kwe-album ekuthiwa Umthwalo Womoya enganakekile lo ngahlangana noGasela ngahlangana uthe kusuka-ke lapho mangihlangana nabo kwase kuba sesigabeni sokuthi sivumelane lapho yokuthi sisebenza esigabeni sokuthi umsebenzi ongenza ngokufanelekile ukuthi ngibuyise umsebenzi owenzeka isikhathi sephova nedidana. Kangangoba ezinye zeingoma ezayibhalwa
ezasiku-album yomfana lo engimbiza ngomntuzana wami. Nawe nginesandla mina ekubhalweni kwalezo ngoma. Naye ngakutshela namhlanje mangambuza. Kodwa ayikho leyo othi ingoma engayibhala mina ngayibhekisa emhlejeni. Iyodwa kuphela into engayenza. Eyokuthi ngalesikhathi uMthandeni ekhiphe i-albamu kwakuMthandeni eyikhiphile uYezinaphobia. Ngafonela isilo semabandla wonke kade kusuka impilo. Ngathi mina bayede ukhona omunye umfana wabafana bami okhiphe umsebenzi omkhulu okhuza lesi simo esikhona ezweni. Ngamthatha ngamhamba umhlanza nesilo. Wayehamba ngemoto ehlaza njengotshani. Nomunye umfana nomubi njengojiwe nje umuntu onjengawe nje. Angimazi leya muntu. Kwama indlunkulu yonke iprogram yangaqala kulindwe uMthandeni. Nami mina ngase ngifikile ngikhona. Wathi umuntu amthulani sithesilo ngeke unhlongibala vodla amadoda ngeke uqale lo msebenzi lo mfana ocule lengoma ekhuza lesimo esikhona njengamanje ezweni engafikile. Ufika uMthandeni vele sesixabene endlonkulu. Ngamthatha ngamethula esilweni. Sathi silo ucela abuye la endlonkulu ngoba abantu bakwaManqele khona into iqhaza ababibamba la endlonkulu elukuthi nokuthi umuntu engeke ngikusho njengamanje. So kunesikweletu uMthandeni afanele ahamba usikhonzela endlonkulu ngoba isilo sasisho ngaleso sikhathi. Wamnikeza isiyama sithi waphinde wamnikeza ilokunjana wamnikeza nezimbusiso. Wathi mfana wami khulume ngangindaba. Ngiyabonga ukuthi ungilekelele ukubhuleni lolulaka obelihlasela uNdlunkulu ngaso. Izinto lezi ezenziwa yimina. Emveni kwalokho uthe umfana engimzalayo mayegagamela engena emalawini ami engena emathunjini obaba omkhulu engena esendeni likababa. Ngase ngithi mina ke anginawo amandla mina ukuthi mina ngigijimsana nengane. Ngathatha isinqumo sokuthi ngiyayiqalekisa lento abayenzayo. Ngangafisike kube khona umunye okotela komunye. Namanje nje kusho njalo futhi. Ngithi mina lento le ababiza ngegame akho game la. Amahlaka esiwahle maye khona ku WhatsApp. Uyambona lo. Uyambona nalo. Abana nalo sohleka lokho kodwa funa bazi ukuthi konke lokho kwenzeka phezu kwesiqalekiso uyise wayo lento umnikazi wayo yimina. Ngiyaphila amtoliwa nabantu engikhuluma ngabo bayaphila yimina umnikazi wayo. Bese bembona ukuthi I'm the president of the Bengal Nation for nothing. Ngifuna ukubuyela lokho. I'm in charge. Namanje ke ayizusebenza ke lento. Ningakhulu izinto ezinhle ezenziwa uNdodana kwami uNkhosani wahlanganisa abaculi bebhola abaculi wabakhathalisa ibhola wabahlanganisa nabe gospel leya project leyabayile lo Phezulu nothi inhle leya program ngiyafisa futhi iphinde ibuye noma ngabe uthi iqala kanani. Ngiyafisa inhle leyantho akwangempela futhi hayi ukudlala inhle. Khuzani waphinde wenza uSpring Picnic okunye kwenze ngonyaka lo yadluleyo waphinde waqasha uMthandeni angazi ukubambisana nobani kodwa ke kuthi kubalekile ukuthi uMthandeni wafika emcimbini wakhe. Leyo nto leyayisho likhulu kumina econfirma isprofeto sami sokuthi vele babengavele bengaxabene imina engabafaka emdlalweni. Namanje ke ngafisa ukuthi kubuyele lapha ekutheni lento yawo kungabi into nje yokuthi isiyipho ngoba mina ngiyabazi labo bantu babili. Ukhona oyedwa wabo ongayifuna ifike ezandleni lento eyidukise ngenxa yokwahluleka yabo. Oyedwa wabo angakwenza lokho bese yena efuna ifike ezandleni. Asinazo zonke izandla zempi. Kwahluleka laba epolitiki bethi bagovuza impi kwasho ukuthi sithule thina abanikazi bempi. Yabo
ibalekile-ke leyo nto yokuthi njengamanje nikuhloniphe lokhu engikushoyo ungahlonisi imini umnikazi walento ngayiqalekisa namanje ngiyayiqalekisa sibuya ngisho kwanxamalala phakathi ubaba unxamalala exazulula ngihamba umama wabengisalayo ezemini kusala kuhamba kwakhe emhlabeni kwakhulunywa lapha kwahlanjululwa ngendlela kwahlanjululwa ngayo kodwa noma ngabanga naxazululo kodwa izinto eziningi zakhulunywa nomfana wami engamkhulisa ngisho umuzi lo awakhile ngaze unyathele kuwona ekujuleni kwenhliziyo yakhe uyazi ukuthi lowo muzi wakhe kanjani uyazi ngisho iplan yakhe ukuthi yakhe kanjani uyazi ngisho uma ukuthi wabathathaphi uyakwazi lokho kodwa ke mina angikhalele kubonga nani ukuthi iqiniso ngiyalenza phela komhlaba bese kuba abantu-ke abangihlamukayo benze ngendlela abafisa ngayo kulungileke anginankinga nalokho ziyakhala manje ukolekile-ke ukuthi mina ngizonitshela nje iqiniso lonke ukuthi uma ngicabanga ukuthi nina nizolwisana ney'ngoma zomahube bese nomthandeni bese nilwisana nazo hambe nithenga abantu into emnandi uNkulunkulu omuhle Ukhozi FM nama commercial radio stations kanye nama commercial platforms of media majority of them they are captured ululaka lapho ngaxoshwa emsakazweni mina ngenxa yakho ndodana wami waguthuza wazofika kubaphathi wazawusithela ngaxoshwa ngagcina ngixoshiwe wangifisela ububi ekuthenini mina noma sengithi ngenza isimo sami uyasazi isimo sami wathi abantu abaye kwenye indawo isikhona sokuthi bese la ngikhona mina konke lokho ngakhuluma ngokwedlulisa manje-ke impendulo yomdali ayiqomeli imlibi finyawo bayiqomeli iqomela ngesikhathi sayo ucwili khipha ngesikhathi sayo ngakho-ke kubalulekile ukuthi ezizweni zazi nje noma kungabayala kusinekwa kuhlonishwa abantu kodwa iqiniso ninazi noma ningasibiza ngamaxoku ubusuku nemini ngisho ngenzane ngenindaba nje iqiniso futhi ninazi kude la kusuka khona kodwa imini umnikazi walento imini umnikazi walengane le ekhulile egqoka amagusha eyaphesheya izibuye ibuyela umendo iphinde lephesheya yenzele imini izalwa yimi lo ngengane yami leyo nto le leya nto le izalwa yimi leyo ayikho into engingayenza nami ayikho into engingayenza kodwa kubalulekile ukuthi into ehlanganisa yena nomthandeni kudala ngayiqalekisa namanje ngiyayiqalekisa engathi ngangaphila phila abanye abaculi into engilindele kubona mina ukuthi ngilindele amadate okuganwa kwabo ukuthi baganwa nini angazi mina baganwa ngoba mina kudala ngangiqhubezela abaculi ukuthi baganwe ngithokoza lilanga wanqunyelwa imini idate yomshado uthokoza lilanga amtshela kudala ebhizi yena eguduza uMahlanjulwa ngomkhonto ngamnqumela ngaze amtshela athi mina make wathi ngizothi make wathi ngizokwenza ukuthi dala ngisakhe sizwe dala ngisakhe sizwe buka manje enjoy manje kuba inqwele angikhulumi mina ngalawa walungisa amaqala manje abalungisa amaqala manje ungazi babehlele bengagidi enhlanhla ke wakhrimeka ke owali mgobe bakithi wakhrimeka ongathi imabe hayi to begani belungisa amaqala belungisa amaqala nje belungisa amaqala umuntu oganwayo iveleta inkomo ehlanze hayi inkomo ebhajobhukwini ithi uyaganwa ay yingakho-ke mina ngiyemshadweni wentibane ngoba intibane ivelele umoya ngugiya kwayo
ifika lokho stage isukitoha lapha yenzela ukuthi ithole idomesto yokuphila le front lo ehlala ku yabo. So njengamanje ke ngifuna nje ukucacisa lokho